Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu eniwaphathayo, ama laptops noma ama tablets noma ama cell phones kuma app stores, kuze wonke umuntu ezofunda kanye ebe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba lifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje, ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe, eliyindlela neqiniso nokuphila elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuba ungumntwana kaNkulunkulu, iyona yiphi indlela ekumele uphile ngayo, uyiphathe ngayo, ewungcwele nokukholwa kule mpilo esiyiphilayo. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisela ukulalela ziphenduke ngobufakazi bakho zize eqinisweni. Kuba nixhumane nathi kule mininingwane engisoyishiya njengamanje. Sizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana khona nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini izwi njengakho konke esifundiswa khona sishunyayezwa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manikhonza nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu ahlolisise lemfundiso asuke efundiswa yona kube ngabe uJesu Kristu uyayifakazela yini ngemibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona siholwa ukufinyelela ekuqondeni kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke bazalwane, yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo esiholela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Sheshisa uthathe iBhayibheli lakho sihambisane sihlole imibhalo engcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Yamukelani umhlengi izondi. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yamakhosi, umbusi wababusi, umnini wokuphila kwethu nokholo lwethu. Jesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kayise. Ngakho-ke bazalwane, sithatha lethuba ukubonga ubusa kaNkulunkulu owehlele kithi ukuba sifinyelele eqinisweni, siloke sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ukuthi munye uNkulunkulu,
akanamphelekezeli, akanambonisi, akanamlekeleli, akekho seduze kwakhe nongaphambi kwakhe. uNkulunkulu ozimele wakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe, akanasiqalo akanasiphetho, yena uyisiqalo nesiphetho. Siloke simbonga ngabaprofethi bakhe abangcwele abaphathisa izwi. Siyambonga ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele ezweni ukuba izofela izono zethu ukuze kugcwaliseke ukulunga kwaNkulunkulu, akhazimuliswe ngendodana yakhe, naye wayeseyikhazimulisa wayikhuphulela ezulwini. Kunalento okuthiwa ungakwesokunene sikaNkulunkulu. Kunesikhathi lapho khona ke imibhalo ithi uJesu uyafika. So isingakwesokunene sikaNkulunkulu ngifuna ungilalelise kahle ngoba ngeke ngiphinde ngichaze lento le. Ngizoyichaza manje ngidlule kuyona. Ngakwesokunene sikaNkulunkulu ukulunga kwaNkulunkulu. Ngakwesokhohlo ububi. Njengoba isho ithi meseza uJesu uyothatha izimvu zakhe azibize ngakwesokunene. So ngakwesokhohlo uthi uyothatha zonke izoni azibuyisela izimbuzi uyozibuyisela ngakwesokhohlo bese ethi ke laba bahambe bayolahlo. So mekuthiwa uJesu umile ngakwesokunene sikaNkulunkulu, uNkulunkulu kuthunga umoya. So umoya ke awunazo izandla kepha waba kuKristu. Ngakho ke umoya ungukulunga. So uJesu Kristu unguyena ukulunga kwaNkulunkulu. Mekuthiwa ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyena ke manje uNkulunkulu ekulungeni kwakhe konke. Lokho sengikuchazile. Mekuthi khona okusalayo uyongibuza. So ke mekuthiwa uJesu ngakwesokunene sikaNkulunkulu lokho kusho ukuthi awumehlise kancane ngapha. Mekuthiwa ngakwesokunene sikaNkulunkulu uJesu Kristu lokho kusho ukuthi yena ungolungileyo. Isihlalo sobukhosi ngesakhe ukuba uhlezi esihlalweni sobukhosi uyabusa kuze kube phakade. Ngakho ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe, siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abaphathisa izwi. Wabanika isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ukuba bonke abakholwa egameni likaJesu Kristu bamukele isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Uma wamukela uMoya Oyingcwele uNkulunkulu uza kuwena azongena khaxa azogcwalisa wena ngokuba sowamukele izwi lakhe wakholwa yilona. Ngeke uze wamukela uMoya Oyingcwele ungazange ulamukele izwi usahamba ngokwenyama kunzima. Isho ungayazi imibhalo bathi uMoya Oyingcwele wena ufuna umamukele. Ukuthi uMoya Oyingcwele kufanele aphile kuwena. So ngaleyo ndlela ke uma ungakomamukeli uMoya Oyingcwele kusashoda. Kusamele umamukele uMoya Oyingcwele agcwaliswe kuwena. Ngeke kumamukela uMoya Oyingcwele uzosonta mawuthanda, uzofunda iBhayibheli mawuthanda, uzogcina imiyalelo kaNkulunkulu mawuthanda. Kufanele ube committed ebungcweleni ukuze ke wamukela uMoya Oyingcwele ugcwalise. uMoya Oyingcwele unginikile umoya wakhe ukuthi ngigcwalise ngabo glory Jesus Christ. Ukuthi ngiwamukele ngokuthi ngilazi izwi lakhe ngingagcini ngokulilazi. Ithi ke incwadi labo abayafundisa abagcina lemiyalelo bese bayafundisa ngayo kuyothiwa bangabakhulu embusweni kaNkulunkulu. So sifanele ukuyigcina bese siyafundisa ngayo. Bese ke labo abafunda ngayo bese bagcwaliswa ngalo izwi bese bamnikela uMoya Oyingcwele. So ukukhuluma ngezilimi akuthengwa akupracticewa. Glory to Jesus Christ. Ziyazikhamukela ukuba uyabanika bonke ngokuhlukana kwazo izilimi azizodwa. Akubona yonke into ekuthiwa ukhanda kushapa ohanda haka wakhanda ayikho le nto yasesihogweni le. Khuluma izilimi uzobiza amagama amadimoni. Jesus. Amen. Amen. Angazi ngizobiza yiphi incwadi but ungangibizela incwadi. Incwadi izenzi isahluko sesibili verse 3. Yes sir. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo. Kungathi ezomlilo. Kungathi ezomlilo. Zahlala phezulu kwalowo nalowo kubo. Zasezehlela kulowo nalowo kubo. Base begcwala bonke uMoya Ongcwele. Bonke base begcwala abayijala abagcwaliswa ngoMoya Oyingcwele. Yilabo ekuthiwa balinde isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. Glory to God. Ibona abamamukelayo.
uma ungazange umlinde ungazange umamkele umoya ingcwele noma ungazange uzumlinde ngoba phela ke kuthiwa ukukholwa kuvela ngezwi mase wena sewufikile ezwini lithi iBhayibheli ke bahlala ababhaphathiswa babengange ezinkulungwane eziwu-3000 izinkulungwane ezintathu ngisho mina 3000 glory to God izinkulungwane ezintathu kwakungathi izinkulungwane ezintathu noma kwakungathi abantu abacishe bakabe u-3000 so labo bantu laba lithi iBhayibheli mase ufunda lapha kuverse 42 benza njani bahlala baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli yezindaba ukuthi mabekholwa ukuthi athi uPetru uphendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya engcwele bese ithini verse 42 haleluya baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli benza njani baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli benzani nasekuhlanganeni ukuhlanganyela uqale umhlale emfundisweni bese niyahlanganela njengabazalwane nasekuhlephuleni niyahlephula isinkwa njengabazalwane nasemukhulekweni bese niyakhuleka njengabazalwane mina abazalwane seniyabavila phamanje nifike nifuna ukusindiswa niyalizwa ivangeli nigijime kwesikhashana emva kwalokho kuyaba sengihoxisa inyawo seyiyaphela leya energy manje le ntshisekelo iyayiphela iqedwa usathane usiqeda amandla uNkulunkulu uyasigcwalisa ngamandla uthi bonke abaphela amandla uyabagcwalisa abanika amandla amasha manje afuna uNkulunkulu ngeke uvele uhlale nje uqethe nje uvele ubhale u4 ucathi uzoba namandla vele ungenzi lutho ungakhonzi ungakhuleki ungazili ukudla sesinesikhathi agcina ukusila ukudla amen so uphelile manje 3 weeks Jesus 4 weeks amen side leso sikhathi fanele sicela uNkulunkulu asenzele umusa sizile ukudla okay manje ke mase uthi usindisiwe mzalwane iBhayibheli liyacacisela ukuthi bonke abakholwa bahlala esifundisweni base behlanganyela bafunda bahlephula isinkwa base bekhuleka ndawonye thina abazalwane asifuna ukuzenza lezi nifuna nje imekuthiwa kunento eyenzakala esontweni noma kunephathi kepha bene emaclubini nawo basahamba amaclub abantu bafuna ukusindiswa noma kuthi ukhathela ngakanani ugigimaye khona ngoba le spirit lesi sika devil sokudaka utshwala simfuna phansi simfuna phezulu ngisho ukuthubuya ukhathela emsebenzini uzofika aziphose empideni bekuthiwa ngene ikhona ekuthiwa kunephathi noma kuthi eclubini uvuka ngathi ukuthi nje akazi azakhathala azihuthula ekhona uyothi befika khona aphinde aqale phansi avuke lo mfutho bese singenile ispirit sotshwala so bazalwane siyancenga ngobubele bukaNkulunkulu buyelani kuthando lokuqala inike incwadi esambulo Sahluko 2 from verse 4 kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala izona ngishoyo yazi abantu abaningi bathi ke yabona isiwula somfundisi noma umuntu ongenaso isibonakaliso noma isambulo uthi le ncwadi yayibhalele la amabandla lawa ya ase Pergamos ase Philadelphia ase Sardis but ke izwi kaNkulunkulu lona lifitha yonke indawo so mina ngizokhuthaza wena sokuphela lo mfutho wokukholwa aduze ngelukuluku ulithanda iqiniso kuqwe so yashintsha manje so nokungazizwa kahle awusalale ngisho izintshumayelo so vele nje udlule uzibukele ngapha usaqala wawugigima wawulomfutho wawuliphatha iBhayibheli lakho uphenye sihlole imbhalo namhlanje ukhathazwa yini ozibuza ukhathazwa yini mawuthi ngempela le ndlela le uzimisela ngokuyihamba ngoba kuthiwa le ndlela yokubekezela sikumncintiswane kepha akekho oqhudelana nomunye haleluya manje ke wena usukhathela wena uthi umoya ingcwele ke kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala mawuzothi lezi ncwadi sazibhalelwa abanye ziphike ezibhalelwe thina ke manje ngoba ke niyakholwa kuJesu ngifuna ke ezibhalelwe thina manje waphela bese ngene usathane kahle selimvumela enimbalekise eqinisweni niqale nihlole ukuthi hayibo le ncwadi uthi ayibhalelwa baseKorinte ayibhalelwa baseGalatia
ayi-apply kumina. Eyiphi apply kuwena uma uzovula iBhayibheli uthi alifunde? Jesus. Eyiphi? Amen. Into edala ukuthi ukhulume kanjalo selikuphela lothando lokuqala. So uyavilapha. So ukhathele, so uvumile usathane akubambe izinyawo akufaka amaketshwana. Sekunzima nje ukuhamba uyoguqa phansi ukhuleke. Sekunzima nje ukucommunicate noNkulunkulu. Ngeke ake kuthiwa uzodlala iTV show. Isanje sigijima nge-speed esinzima 260 siya ku-remote control. Lord Jesus, hallelujah. Ubuku uzulala uphinde uvukele kuyona. iBhayibheli lelo kwathi walivula uvele uzele. Bese uvele ulibeke lapha eceleni bese uyamshisa. Uzushawa izibuko. Uzuhlinge izilwane. Khale bese ubanjwe imoya ephusheni. So ufuna ukukhala ngegama lika Jesu ungasakwazi ukulibiza. Yesu. Yesu ufuna ukukhuluma. Uyakhulumeka. Ubabile umoya. Sathane wakusuwela ufuna ukufaka emlilweni. Awusakwazi ukulwa. Yini ubungcwele usekho. Uyavilapha wevila. Glory to Jesus Christ. Lord Jesus. Buyela! Kuthanda lakho lokuqala. Glory to God. Buyela. Sathane ufuna ukudlala ngawe usenza amavila. Usenza sifune ukuthethebala sililwane izinto zasenyameni. Buyela uthando lakho lokuqala. Glory to God. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Khumbula lapho uwe khona. Uphenduke. Bese uyaphenduka. Wenze imisebenzi yakuqala. Buyela. Glory to God. Phuma village. Usathana namadimoni okuthumela ngale moya. uNkulunkulu ufuna sibe active. Ekutheni simsukele. Sifule ngakhona. Izwi lakhe libe isivikelo sethu. Izwi lakhe libe isikhuthazo neseluleko osukwini. Usufundela ngakho iBhayibheli nje esontweni. Banye kuphela 2 weeks engasalazi iBhayibheli. Elokhu uyakhuleka. Yabona ngaphandle kokufunda iBhayibheli kunzima ukuhamba lendlela. Lendlela usondela kakhulu uNkulunkulu bomngane neBhayibheli. Ngokuba iBhayibheli lingumoya ongcwele othunyelwe kuthina nokubekelwe thina. Yonke imibhalo ephefumula loNkulunkulu. Ilungele ukufundisa, ilungele ukuyala, ilungele ukukhuthaza, ilungele ukuqondisa. Ukuze umuntu weNkulunkulu apheleliswe. Mina sengipheleliswa amadrama manje uzalo ku-TV. Showmax. Netflix. Ezemidlalo. Yona kuphela manje into enibhizi ngayo ne-comedy. Niyathanda uku-entertaina inhliziyo zenu. Lalela ayikho into ezophakamisa inhliziyo yakho ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ngoba uzothi mawuqeda ubuka lonto losuku uyibuka le micabango lesuku icindezela izobe isakhona. Lo muzwa lo ungakolizwa izwe liphilileyo lizobe isakhona lo muzwa. Kepha mawufunde lezwi leli liphilileyo lithi buyela uthando lakho lokuqala. Konke usathana kulethayo uNkulunkulu uzoletha umlilo ozoshisa lowo muzwa lowo. Akubuyisele ukuthanda lakho lokuqala uzozizwa nawe. Emoyeni glory to God uzozizwa. Glory to God uzozizwa. Hallelujah. Buyela uthando lakho lokuqala. Mshiye lo mfana lo hleli naye. Uyakubambezela. Mshiye lo ntombazana hleli naye. Uyakubambezela. Umoya ejeza phela umoya ofebe umoya wempakamo ushiye. Yes Lord. Go ahead. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Khumbula lapho uwe khona. Uphenduke. Bese uyabuyela othandweni lakho lokuqala. Wenze imisebenzi yakuqala. Buyela siyanibiza bazalwane. Buyela. So ubhajiwe kugwaya wazi ufike kanjani. So ubhajiwe efebela wazi ufike kanjani. So ubhajiwe emangeni wazi ufike kanjani. So ubhajiwe ephindela wazi ubuyele kanjani. Ubusuphumile. So ubhajiwe utshwaleni awazi ubuyele kanjani. Lo nsangi yakubambezela. Noma iqinti lawo yakubambezela. Nalokupende kwakho izintwele kuyakuvimbezela. Buyela kuthando lakho oqala. Namabhluku awagqokile amadabudabu nalezikiphe ezinezithombe zopopayi ziyakubambezela. Buyela kuthando lakho lokuqala. Buyela. Glory to God. Buya. Amen. Buya. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe. Izindaba uzothatha izocisha isibani. Ngiyeza kuwe. Ngilususe uthi lwesibani sakho. Uzocisha isibani. Yabona bethu uzocisha isibani. Awazi uzofanele. That's the painful thing ngokuphila kwethu.
akekho nosuku olubhaliwe appointment yakho ukuthi ke ngalosuku uzofa. Ngikho ufuna ukuzibulala usuke ngazi ngalosuku uzofa. Lapha lo mcabango uyamfika lo mthumo ukuthi azibulale. But uyabona into kaNkulunkulu ukuthi isife. uJesu uthi ke ngize kwincwadi kaJohane sahluko 10 kusukela ku verse 10. Sifuna ukuzwa uJesu yini ayilethile. Yini efanele usibe nayo. Isela kalizi kungokweba. Isela malifika uSathane uzontshontsha. Nokubulala. Nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila. Uthi uJesu uzele ukusinika ukuphila. Babe nakho ukuchichime. Sibe nakho kube kuningi ukuphila. Kuyini ukuphila? Unginike lo ncwadi le usahluko 11. Le ungathi uyifunda kusona ku verse 23 and verse 24. Ngifuna ukuthi uzwe uJesu Kristu ukhuluma ngani mekhuluma ukuthi ufuna sibe nokuphila kwande kuchichene. Glory to God. Incwadi ngokaJohane isahluko 11 verse 23. uJesu wathi kuye, yes sir, umne wenu uzakuvuka. uMatha wathi kuye, yes sir, ngiyazi ukuthi uya kuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. yes sir. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka. Uthi uJesu yena ungukuvuka nokuphila. Uyini? Ngingukuvuka nokuphila. Yes sir. Okholwa yimi noma efa uyafa ophila. Izindaba ingakho ethi ke uzosinika ukuphila okuphakade, uzosinika ukuphila kube kuningi ekhetheni. Yenza loo nto leyo. So umethi mina ngokuvuka uthi lapha kwincwadi yakhe isambulo sahluko 21 or sahluko 20 verse 6. Sahluko 20 verse 6 if I'm not mistaken. If it's not 21, I believe it's chapter 21, right? Verse 6. Hallelujah. 21 verse 6. Amen. Wayesethi kimi, yes, go ahead. Sekwenzekile. Ngingu-alpha no-omega. Ukuqala nokugcina. Isiqalo nesiphetho. Omileyo. Ngiyakumphuzisa. Makeze kimi azophuza. Ngesihle. Emthonjeni wamanzi. Okuphila. So lo mthambo wamanzi okuphila ilizwe silishumayelayo. Ileli ivangeli onalo iBhayibheli lakho lelo. Iyo lento kumele uyazi futhi uyiphile ukuze wena ube nani nomvuzo wokuphila okuphakade. You understand? Akuyona le ncwadi kepha nayo iyafana nayo. Nginika uchapter usahluko 20 verse 6. Ubusisiwe. Yayo ke. Ithi ubusisiwe. Ungcwele. Onesabelo ekuvukeni. Bese uJesu mina ngingukuvuka. Uthi ke okholwa yimi noma efa unokuphila okuphakade. Glory to God. Hallelujah. Ubusisiwe. Ungcwele. Onesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Kulabo abathi mesebe bamkele ukuvuka kokuqala ukufa kwesibili akunamandla. So ithi ke lapha yana ke kwincwadi yakho futhi isambulo sahluko 21 verse I believe 21 verse verse 14 and 15. Ngifuna ukukhombisa ukuthi okuphi ukufa kwesibili. Incwadi isambulo isahluko 21 verse 14. Yes sir. Ugange lo muzi sahluko 21 give me 20 sorry same chapter. Same chapter. Ukufa neHades. Kwaphonswa echibini lomlilo. Kwase kufakwe echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili. Nakho kukufa kwesibili yini? Ichibi lomlilo. Yayizindaba. Ukufa kokuqala isono. Bese ufa okwesibili ichibi lomlilo. So uma wamkele uJesu Kristu lokho kungukuvuka kokuqala ngokuba ukufa kwesibili akunamandla kuwena. You understand? Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Ingakho ke sithi kuyena ngale kwincwadi yakhe usambulo sahluko 2 from verse 4 bese bafundela ukuthi umoya ingcwele utheni kubona. Lowo sephelelwa amandla. Lowo sevilapha bese uphinde unginike futhi incwadi yakhe uIsaiah sahluko 40 from verse 26 to 31. Why ufunda le ncwadi le? Incwadi isambulo isahluko sesibili verse 4. Yes sir. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi
uluyakile uthando lwakho lakuqala usuphumile manje endleleni ngakho khumbula lapho uwe ngakho khumbula lapho uwe khona uphenduke bese ubuyele enkosini wenze imisebenzi benze imisebenzi obukade uyenza yokukholwa ukuthanda iBhayibheli ukukhuleka nokuzila ukudla uma kungenjalo ngiyeza kuwe basopa uma kungenjalo basopa uNkulunkulu uzofika azothatha usho lesibani alicishe akekho nosuku lokufa ngilususe uthi lesibani sakho endaweni yalo ezindawo uma ungaphenduki kunesabelo esibi sokufa kwesibili. Okay, onginikeke lencwadi yakhe uIsaiah sahluko 40 from verse 26. Bese uphinde futhi unginike incwadi yakhe uba ngifuna. Go ahead, ngizoyikhumbula. Incwadi uIsaiah sahluko 40 verse 26. Yes sir. Phakamiselani amehlo enu phezulu. Masibheke phezulu. Nibone. Sibone. Kubani odalile lezo zinto na? Odale izinkanyezi nesibhakabhaka nelanga namafu. Lo letha imvula, lo letha uzamtholo. Ubani? Nguye okhipha ibandla lazo ngezibalo. Uyena okhipha umkhosi kwezinkanyezi nelanga nemvula. Ngendlela yakhe yafuna ngala ngendlela yakhona abize zonke ngamagama abize izinkanyezi inyanga ilanga isibhakabhaka umkhathi yamafu imvula uzamtholo mase kuba yini yiqhwa bonke uyazi ukuthi khona ifridge ezulwini glory to God kubuye kwamakho kunamanzi ezulwini amen you understand hallelujah kune fridge kubuye qatha kamakho Lekhala ilanga lekhama khona ilanga uyacabanga ukuthi uNkulunkulu uhlala phakathi kwakhe ukwenza lutho haleluya adla kanjani amaqhezulweni haleluya ngitshale phela ngoba wena ufunde kakhulu lezi nkanyezi zibanjwe yini ukuthi singacathaki kapha ngiyibone ihamba kancane futhi ihamba ayishayisani leyo inkanyezi futhi mhlambe sishayisana ibone iqhasha inhlanzi manje isikhathi uyibona idubula ishona ngapha uNkulunkulu kwenzile wabeka umhlaba kulutho wawulengisa kulutho ilanga liyahamba bathi jikeleza umhlaba usho ukuthi wejikeleza kepha uthi uNkulunkulu ilanga elihambayo yes lord haleluya alisho iBhayibheli ukuthi ke uJoshua uNkulunkulu wahlehlisa ilanga akwahlehlisa umhlaba nokwahlehlisa ilanga inkosini lithi iBhayibheli lakho lithi wahlehlana glory to God hamba inkanyeza kuhamba umhlaba awazi ubalo ongiphele incwadi lentuzana ongiphele incwadi yaseGalatia ngoba kokuqede la sahluko 1 from verse sahluko 1 from verse 3 go ahead from verse 1 glory to God abantu badukile bakhona futhi abantu abafundisa science you understand ithi incwadi uGalatia sahluko sokuqala verse 3 sahluko 3 from verse 1 hallelujah go ahead nina amagalatia angaqondiyo nina bande engaqondiyo kubani oniloyileyo ubani lo oseniloye ngomoya wamanga kangaka nina enalotshelo ngaphambili thina sanibhalelwe na incwadi lithi iBhayibheli lencwadi konke okubhaliwe kule ncwadi kuyisibonelo sethu ukuthi sihamba kanjani uNkulunkulu ingakho Isaiah ekhombe lezi zinto lezi bhekani phezulu zakhiwe uNkulunkulu kepha nina senikholela wacabanga ukuthi ungcwele uhambe ufundisa abantu amandla uhambe uyobuthisha ufundele ukuthi hayi ilanga lakheka kanje uqamba amanga ulwazi ungenani hayi umhlaba uyarawunda uya ngalapha mawurawunda uya ngalapha Sikele phela wabaphuma nini wama ubuka ngaphandle umhlaba wabona nawo umhlaba uyandikelela uyazingeleza sifuna wazi nomkhawulo omhlaba ukuthi ukuthi unolwazi mina ke nozozinto engendaba uNkulunkulu asitshela ukuthi ukwazi kwakhe engaphezulu kwethu nokuhamba kwakhe nokucabanga kwakhe engaphezulu kwethu ngisho indlela zakhe asikwazi ukufinyelela kuzona uhamba lesingaboni khona ufinyelela leyo ongaboni khona uNkulunkulu ubona yonke into ngisho umnyabeni wena ukwazi ubona lesiphundi sakho yini ongangitshela yona entsha nguye okhipha ibandla lazo uyena okhipha lonke ibandla sezulwini ngezibalo zakho abize zonke ngamagama ngobuningi bamandla akhe ungumnini mandla onke glory to God nangobukhulu yes nangobukhulu ezikhwepha zakhe understand amen unezikhwepha obezinkulu umnini mandla onke ayikho into abaphambi kwakhe uvululwa nje dabuka phansi nendawo
Ezindaba ayisilani neyodwa. akukho lokukodwa okwenzakala ngephutha uNkulunkulu. Akukho lokukodwa okwenzakala ngephutha uNkulunkulu. Angikhumbuli kukhona iBhayibheli lithi uNkulunkulu okwenza iphutha. Ngabe lelo Bhayibheli lela ngisalifuna ukulifunda. Bengizokhonza uNkulunkulu wenza amaphutha. uNkulunkulu wenza konke kusebenzelane kube kuhle kulabo abakholwa egameni lakhe. Kulabo abakholwayo banikele ubhujisweni nasekutheni bangalazi iqiniso ngoba yini abakholwa iqiniso. Ngisho kuthiwa i-atheist uyophinda wena kuguqe phambi kwaJesu. Noma kuthiwa kweshembe uyoguqa phambi kwaJesu. Roman Catholic Church uyoguqa phambi kwaJesu angempela hayi lo wakhona. Hayi lo olenge isithombela simfundo. Sifunda lo uyizwi. Yesu Kristu ngolizwi. Kubani oniloyileyo? Ubani loniloyayo londukisayo? Enalotshelo phambi kwamehlo enu umfanekiso kaJesu Kristu. Enalotshelwa. Nalotshelwa. Phambi kwamehlo enu umfanekiso kaJesu Kristu. Yizwi. Ebethelwe esiphambanweni na. So sazi ukuthi uJesu wabethelwa esiphambanweni ngezwi. Indaba yezithombe azisho lutho ngoba uzovele ube isithombe lapho umuntu engazazi ayizwa ngoJesu. Afike bona isithombe athi lo muntu wenzeni? Sesho ukuthini isithombe? Asikhuluma umlutho. Kepha imibhalo yona iyakhuluma iyakutshela ukuthi ke lo uJesu. Amen. Owabethelwa. Yes Lord. Ngenxa yokuthethela kwezono zethu. Igazi lakhe lachithekela ngenxa yensindiso yethu. Kufa umuntu olungileyo ngenxa yezikhohlakala ezithini. Izwi. Ukhona kuvela ngezwi. Ukhona kuvela ngezithombe. Ingakho singenazi izithombe. Asikholelwa kwizinto eziphathekayo. Sibile iziwula salandela izimfundiso eziyize. Ezisikhuza incwadi yaseKolose sahluko 2 from verse 8. Izikhuze onqale from verse 6. Iyakhuza incwadi yaseKolose. Ngoba seKolose sahluko sesibili verse 6. Glory to God. Yes. Njengalokho nimamukele uKristu. Njengalokho nimamukele uKristu Jesu. Inkosi. Hambani nikuyo. Hambani ngezwi. Nikhile ezwini. Glory to God. Nakhiwe kuye. Sakhiwe kuphi? Nakhiwe kuye. Sakhelwe ezweni isekelo somuntu okholwayo yizwi. Hayi izithombe. Sibizelwe kuye. Amen. Understand? Niqinisiwe. Siqinisiwe ngemfundiso ephilileyo siholala ekukholweni okungenyakazi somuntu. Njengalokho nifundisiwe. Njengalokho sifundisiwe. Asibukaki izithombe. Yes Lord. Asibukanga izithombe. Anginandaba namafilimu. Hawu sidlalile ama-movie esidukisa la. Yajuthulwana kwazana kuyarejwana kwenza ucansi. Ebusuku lo moya uyakulandela. Hambani nikuye. Ebusuku phese izibhamu nawe uyajubula uzuhleka ngathi starring njengoba usukuboka imovie. Lo moya ubizela ekuthanda ufuna ukuba yilento le oyibona TV. Oh Jesus. Abanye abenza ababuka ama-movie ocansi. Lo moya abalandela ebusuku. Hayi uyakulala lenyoka. Uyakulala uJezebel. Hlezi uvuka kumanzi. Yini? Wena uthanda le moya. Uthanda uzalo. So uze wathanda uJC. Athi uyindoda uJC so uyamthanda manje. Into soyilandelela uzalo uGC. Siyachaza lo muntu umtshaba usukubambile. Yes. You understand? Hallelujah. Lord ngiyamtshela mina le moya sibuka ku TV yesibamba. That's why umuntu ufanele angaphili ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphume emlomeni kaNkulunkulu. Yes Lord. Jesus Christ. Hallelujah. Sifanele ukuphila ngezwi. Hallelujah. Ngokuba lezi zinto ze TV zi-entertainment. Zijabulisa inyama. So uyazilangazelela ngathi ngabuka ifoni, engathi ngaoff ifoni. Ugcina so browse. Awufundi lutho. Le moya lokingena. Igcina seyifana nensimbi onyaweni. Wena ulenge ukemanzini. Ufuna ubhukudwe phezulu insimbi idonsela phansi. Uyaqala ukugwiliza. Uzufe. Ingakho lencwadi yesambula ithi buyela kuthando lakho lokuqala. Buyela. Glory to God imizi uJesu. Yes. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela. Ekuhehekeni. Okuyihlazo. Ngokuba abesifazane babo baguquka ukwenza kwemvelo. Baba ngokuphambene nemvelo. Bezilala abanye balalala. Abanye babhizi nokhukhumba nocarrot. Abanye babhizi bathenga ama-vibrator. Abanye balala nabanye besifazane. Bezizimanga into ongayazi bakhothana izitho zangasese. Sakhombisa kona ukusekufilizwe. That's why I say we are spicing things up.
Ake lungileke ingenziwa abantu laba afebayo kepha emshadweni phela ukuze umshado ume uqine kufanele senze izinto ezimnandi akho nje emnandi ngokukhotha isingo sisitho sangasese. Hallelujah. Abanye bathola sebenamalonda emlomeni Jesus. bethenga imuthi lo waboxubha ukum Hallelujah. begcobe emlomeni ngama germs lawa kuphuma izinto ezingafanele lapha ezantsi wona ubhizi lokuncela nomuntu wesifazane ngaphansi. Amen. Wayani fune kube khona Kukhona onithumba. ama STD lapha ngaphansi. Yes, Lord. Kepha wona ubhizi lokuncela ukufa kusho ukuthi wena ujabulisa ukufa. Lord Jesus. Bese uzibize ngokuthi wena hayi mina phela I'm free and ngingenza uma yini ngithanda umzimba wami lalela namanga thi umzimba wakho yitempeli likaNkulunkulu. So uthatha itempeli likaNkulunkulu lenza umzimba ufebe Lord Jesus. ekufebeni kwakho okuyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Amen. Amen. Sinengiso. Hallelujah. Nawe mfana ubhizwa labanye bafane ngathi intombazana. Amen. Nokuthi usayijele Yes, Lord. awukwazi ukuzithiba ufuna ukuzicontrola. Lento ebihlulela ngaphandle ukulawuleka ngendlela efanele lo mona ngaphakathi ejele usukwenza ukuthi ubone abafana ubone izitombi. Istabane Amen. ungqengeli Lord Jesus. udukile ungena endaweni wrong legarage ongena kulona kulona lokupaka imoto yakho. Amen. Akulona ukupaka imoto yakho lona igarage lokuthi kuphuma ukungcola uyaphi lapha Amen. Ngakho khumbula lapho uwe khona. basapha lento lokuyibuka TV yakudonsa khumbula lapho khona uwe khona Uphenduke bese uyaphenduka wenze imisebenzi wenze yakuqala. imisebenzi yaqala yokukhuleka Yes, Lord. uzile ukudla Yes, Lord. uhlale ezwini Amen. ukhuleke Yes, Lord. uzile ukudla glory to Jesus yes uhlale ezwini Yes, Lord. glory to God iyona ndlela kuphela leyo ezokususa esonweni Amen. iyona ndlela kuphela leyo ezogcina isibani sakho sikhanye. Hallelujah. Hallelujah. Uma kungenjalo Uma kungenjalo ngiyeza kuwe. yeza masinyane Lord Jesus. yeza kuwe Hallelujah. uthi uphethe umvuzo walowo nalowo uzomnika umvuzo ngokwemisebenzi yakho uzomkomelisa. Yes, Lord Jesus. Wena ke befika isibani sakho sicisho usabhizi lokubambelele kwi-pornography ubambelele etshwaleni ubambelele kwinsango ubambelele egwayi ubhizi ubambelele ecanning grab ubhizi ubambelele ekubeni isitabane ubhizi ubambelele kuley'nwele zokufakelwa nokudwaba ama-tattoo umoshe isikhathi sakho namagolide wafaka emlomeni umoshe isikhathi sakho ngoba bangachazeka abantwana abagcwele umoya kaJezebeli. Hallelujah. Mawukuthi aniphenduki nonke niyaphansi esihogweni phansi kwalasha Incwadi ngokukaJohane isahluko. lapho khona-ke izimpethu ziyakuwe umbhede wakho ziphinde futhi izibunge zibe yingubo yekwembatha. You understand? Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 25 verse 1. Go ahead. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa Akuthola nezintombi. incwadi kaJohane le bright. Incwadi ngokukaMateyu isahluko 25 verse 1. Yes sir. Khona umbuso wezulu uza kufaniswa nezintombi eziyishumi Umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi eziyishumi ezathatha izibani zazo zathatha izibani zazo zaphuma kuyokuhlangabeza umyeni. zaphuma uyohlangabeza umyeni. Kepha eziyisihlanu zazo Kepha ezinye ingxenye eziyisihlanu zaziyiziwula zayiziziwula. nezinhlanu zazihlakaniphile. So lento kanje yabona emngoleni sihamba sonke ngithi Amen. kepha khona abajike endleleni Lord Jesus. badlala njengasehlane ngesikhathi uMoses ekentabeni bathi Aaron senzele ithole Yes, Lord. bathi ke emva kwalokho esebenzele iNkulunkulu wabo emva kwalokho basebeqala bedansa badlala. Apostle Jesus. awu kwamnandi kanje kanti kuyeza lokubhubha. Abanye babo basha bangena emgodini abanye babo bathola usiko lenkemba abanye bashawa izinyoka Amen. uniko kwabehlela. You understand? Amen. Yini ngoba kuthi khanje indlela serious wena ubujike lendleleni dlala umasitozi Lord Jesus. yeclubini ubuyele ekufebeni ubuyele emangeni ubuyele ekuphingeni uloku udlala endleleni uloku ubhizi uyasonda ngapha uyaphinga uyasonda ngapha uyadakada uyasonda ngapha uyisayoni ufaka izintambo nezangoma uyikho konke lokhu uNkulunkulu akakufuni yini udukile. Amen. So nalabo ke ababehamba lemfanekiso wamantombazane ayishuma izintombi akwekumele abe nezibane ezikhanyayo abanye badlala endleleni baba yiziwula. So kanjalo ke nokufika kwaJesu uzofika abantu abanye besadlala bese befunda ukungena athi anginazi Lord Jesus. Amen. anginazi phumani kimi. Glory to God. Angifuni ukuphikwa. So kumele ngilwe impi enzima yokukholwa. Ayikho lula vele kepha kumnandi kona mesuzoloku uyipractice ugcina ungasayibona inkinga. Kepha uzoloku udlala uphuma ungena uzoyibona inkinga.
ngokuba uzogcina sowudonseka kakhulu esonweni sowuphilela isono ubungcwele sekuyinto yazi ngegama ingakho ke kuthiwa ke baqinisela esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganyeleni nasekuhlephuleni isimbo nasemkhulekweni hayi ukuthi into abayenza lemezizwe ngathi isonto uNkulunkulu i-first priority kuyinto yokuqala empilweni yakho angikhathali uma ufunda e-university angikhathali uma ngabe uyi-CEO wona ama-companies abangakanani angikhathali ngabe usithethe ubhizi kangakanani but uNkulunkulu akwazi ukumbeka abe second uNkulunkulu onomona ngoba lokho kukhonza kakhulu emhlabeni ukulahlekisela ngobungcwele so awukwazi ukuthatha izinto ezidaliwayo uzibeke ngaphambili kufanele uthathe lo dale yonke into umbeke ngaphezu kwakho konke Ngani kubona kungeshumayela ukuthi mina ke ngingathi uNkulunkulu so mina afuna ungithathe ungibeke phezulu no uthatha uNkulunkulu uthathe izwe ngishoyo ulibeke ngaphezulu kwakho Balimi ungibeke esihlalweni esiphakeme ngiyinceke ngifana nawe amen you understand ingakho basebethi ke bebona uPaul no Barnabas sebe sindisa umuntu wakhe ngodemon bathi ke nabo uNkulunkulu nomunye ke ubani bathi uPaul bani uJupiter noMars bathi ke uPaul uyena ngoba weumkhulumi so basebethatha izinkomo abantu bazobahlabela uthi uPaul ungayenzi lonto sizomkhuza kulomoya lonwenzayo same thing uthi sizomfundisa ngoNkulunkulu odala izulu nomhlaba uNkulunkulu esimkhonzayo wadala konke akahlala amathempelini ezandla so kuqala ngeke kanjalo noPetru nakhona endlini kaCornelius mefika kuCornelius ufika guqe phamba ngathi wayenzi lonto leyo ungaguqeni mina umuntu ngifana nawe haleluya kulo uNkulunkulu ekumele ukumguqele izwi lakhe amen momulalela wenza izwi uguqela uNkulunkulu uyavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi haleluya hayi mina ungithatha ungitatshamise mina ngumuntu ngifana nawe futhi ungangiphaphe ungangijwayeli kabi noma kuthiwa ngazi noma kuthiwa ungazi ngoba abantu abaningi bajaka ukuthi bahambe nathi bese bengazi bese bafuna ukungijwayela kabi angiyene umngani wakho ngubhuti wakho enkosini amen kuphela so angizelanga ukuzokwenza obhululu la amen mesijwayelane nje kube mnandi njengobhuti nosisi noma njengobhuti nobhuti nomama nendodana ungabe sowuphapha sowulahlekelwa ukukholwa nokuthobeka nenhlonipho ngenxa ukuthi awu phela umfana omncane la ngile songigelela songibiza vele kenzeka haleluya glory to God okay buyela ngale kwincwadi yeIsaiah Bright sifuqathela yona Incwadi yeIsaiah isahluko 40 yes sir verse 20 no verse 27 come on right verse 27 yes sir haleluya Usholoni wena Jakobe we're bright Isaiah 40 no Isaiah 40 verse 27 starting from verse 36 ufuna ufunde wonke bese ufike lapha yakulontuzana ku27 ufuna ukala 26 right yebo Phakamiselani amehlo enu phezulu yes sir nibone kubani odalile lezo zinto na zonke lezi zinto kubani okhipha ibandla lazo ngezibalo yabona la into lena ngikuzokutyale yabona lento ekhulunywa uIsaiah la ukhuluma ngabantwana bakwaIsrael abasebedukile bekhonza abanye uNkulunkulu yabakhumbuza lo uNkulunkulu lo mawubheka phezulu nina senikhonza izinkanyezi kepha lo uNkulunkulu lo nimlahlayo uyena odale konke nina senikhonza ilanga lo uNkulunkulu uyena odalile senikhonza izithombe lo uNkulunkulu udale lezi zinto enzenzayo ngezithombe so basically into eyenzakalayo ekungcweleni abantu baze baphume bayofuna izinyanga nezangoma yini sebelahlekelwe yithemba nokukholwa so abaprofeti balobe bekukhombisa ukuthi laba uNkulunkulu enibafunayo ubani obadalile yini abangayenza ngokuba nani nibenzile nikhonze izinto ezakhiwe uNkulunkulu aninike bright haleluya Incwadi yamaHubo isahluko 115 yes, verse 2 abezizwe bayakusho ngani ukuthi izizwe bayakusho ngani ukuthini uphi manje uNkulunkulu wabo na bese niphumile emgcweleni akithi kube omunye uthi bese uhambe ufuna imithathawo siyamazi nje uyikholwa sekwenze njani manje kanti uphi uNkulunkulu wakhe umfundisi uyothwala ufuna ukuba nebandleningi kanti uphi uNkulunkulu wakhe ingakho ke lihlambalazwa izwi kaNkulunkulu ngenxa yenu sikhohlakala enihambe niyofuna iziwasho niyofuna izintambo zasesinqeni nasemqaleni nasezandleni niyofuna otikolosho lezinyoka nihambe niyofuna
nifuya amadimoni nibuye nizoma la emva kwepulpit engathi nisindisiwe nishumayela iqiniso noma nishumayela ubungcwele kanti nidayisa amaphupho nidayisa izeleze nina nimoshiwe. Hallelujah. Amakholwa alandela abaprofeti bamanga manje. So sebe abakholwa speak kepha abakholwa manga ngoba vele singaba abakholwa sonke. Kepha uJesu niya kubabona ngezithelo zabo. Hallelujah. Kuyenzekani ukuthi esihlahleni somvini kuphuma ama-apula? Kuyenzekani esihlahleni sama-grapes kuphuma ameva? Ngiyabuza phela. So kwenziwa yini wena uthi usindisiwe uphathe iziwasho? Kwenziwa yini wena uthi usindisiwe ugqoka amabhuluku umuntu wesifazane? Kwenziwa yini wena uthi usindisiwe ubutshontsha uqamba amanga ubufakazi wamanga? Kwenziwa yini wena uthi usindisiwe uthatha imali emgwazeni? Kubani odalile lezo zinto na? Nithanda imali. Ubani odala imali? Ubani odala amanzi la isenithi manje iziwasho? Hallelujah. Ubani odala ulwandle lethi ngikhiphe amabhadi kulona? Amabhadi kufanele kwakhiphe ngokwamukela uJesu. Ushiye usathana uyelo ukubangela ibhadi. Amen. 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 Lona nikhohliswa abantu la afuna ukuyogeza unethuze limnyama abantu bakini bakuflathela abaflathele. Yes Lord. Yes Lord. Awusiza hambe ungibhekile wangibheke naye. Hallelujah. Sikuphi isabelo sabantu abafileyo nabaphilayo? Amen. Amen. Kwenziwa yini abantu bafune kwabafileyo ngabaphilayo? Oh Jesus. Uma ke uthi umke emthethweni nasefakazini uma khona umuntu ozokhuluma nayo nto akanakusa. Ukusa kukho kuyena. Amen. So ngaleyo ndlela bogijima besukela imoya bebelambile kamoya babheke phezulu bese bamthuka uNkulunkulu ngenxa ukuthini lento abayilandelayo iyizeleze. Glory to God. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Kuya ngale bright incwadi yaIsaya. Amen. Kubani odalile lezo zinto na? Yes sir. Nguye okhipha ibandla lazo. Uya ukhipha ibandla lazo ngezibalo. Abize zonke ngamagama. Abize zonke ngamagama azo. Ngobuningi bamandla akhe. You understand? Uyayikhonza inyanga. Ibizo ngenyanga kuba nako uNkulunkulu wayiqamba nje inyanga. Wena uyayikhonza wena. Wena uyayikhonza wena inkanyezi. uNkulunkulu wakhonza wabhala wathi inkanyezi. Uyazikhonza izithombe. uNkulunkulu wathi umfanekiso. Wena nomagama lawo aqhamuka uNkulunkulu. Yes Lord. Ngobuningi bamandla akhe nangobukhulu bezikhwepha zakhe. Yes sir. Ayisilali neyodwa. Akusilali nokukodwa. Go ahead, right? Usholoni wena Jakobe? Pho nina abantu elithi ngcwele nisholoni ukuthi Ukhulumelani wena Israyeli? yini oyikhulumayo wena Israyeli? Ukuthi indlela yami Uthi indlela kaNkulunkulu isithekile uthi kuJehova. yezo lonto leyo. Amen. No, uthi indlela yakho. So kunezinto esizenzayo bomnyameni. Amen. Sithi ke hayi abasibona abanye abantu. Amen. Lalela. Ayikho into oyenzayo uNkulunkulu angayiboni. Ubona yonke indawo. Hallelujah. Amehlo akhe akhanya ukuphinda kaphinde kwainkulungwane. So ayikho into esingayifihlela. Ingakho ithi incwadi yamaHebheru ngoba iyona ngikhumbula kahle impela sahluko 4 from verse 12 iyatshela ukuthi amandla kaNkulunkulu makhulu kangakanani. Amehlo akhe izwi lakhe ke mesikhuluma ngamehlo akhe. Ngilalele ngizwe kahle. Amehlo kaNkulunkulu izwi lakhe. Amen. Lezo ngisho Amen. amehlo kaNkulunkulu izwi lakhe. Ngoba yini? Hallelujah. Hallelujah. Ngifundani? Ngokuba izwi likaNkulunkulu Ngoba yini? liphilile, Liphilile. linamandla, Linamandla. libukhali kunezinkemba zonke Libukhali kunezinkemba zonke. ezisika nhlangothi zombili. Yezo lonto leyo. Hallelujah. Lihlaba kuze kwahlukanise umphefumulo nomoya namalunga nomkantja. Izwi asikhulumi ke manje ngokunye sikhuluma ngezwi. Hallelujah. Izwi liyihlo lakhe. Ekuyilona elikwazi ukuthi lenze yonke lento engaphakathi kwena. Ngoba uyisela ngikhuluma ngobusela nangomtshonke nangobufebe kuzwela kuphi? Umfundisi wamanga kuzwela kuphi? Kusika kume ngitshela uNkulunkulu akafuni ukuthi wena uphathe imithi. Enhlizweni izohlola. Yayibheka inhliziyo yakho ukuthi ingcole kangakanani. Ingakho ushaya uvalo bese ushaya lo mfana ushubela ngabo banomtshela zonke lezi zinto. Lahlulela imicabango. Izwi lingamandla. Izwi lingamehlo kaNkulunkulu elahlulela imicabango Nezizindlo nemizindo. zenhliziyo. Yabona ukuthi ayinto efihlakele kuyena. Because izwi lakhe likwazi ukuhlola lezi zinto esikhuluma ngazo. Inhliziyo yakho, imidlinzo yakho, imicabango yakho, uNkulunkulu uyakwazi ukufinyelela kuyona.
afika bona ukuthi wena uyisiphingi wena uyisela ingakho ethi uzokwahlulela bonke abantu ngokwemisebenzi yabo yini ngokuba ihlo lakhe libona yonke indawo. Hallelujah. Ubuphume esontweni uhambe uyolanda imithi, ubuphume esontweni uhambe uyofeba, ubuphume esontweni uhambe uyobhema ugwayi uthi abazalwane babona uNkulunkulu akanandaba ukuthi abazalwane babona kepha uyakubona yini. Lithini? Uthi akukho nto edaliweyo, akukho nokukodwa okudaliweyo engabonakali phambi akukho kwakhe, nokukodwa okudaliweyo. engabonakali phambi kwakhe. Wait. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ngithe izwi lakhe liyilo. Lord Jesus. Ngemuza uthini? Uthi izwi lakhe liyahlonda. Yes, Lord. Bese akukho nokukodwa okungabonakali kuyena. Amen. Kepha konke Konke kwambuliwe glory to God. Kusobala. Kuyena kusobala. Ngoba ukhuluma iqiniso. Amen. Ukhuluma ukuhlakanipha. Amen. Ukhuluma ukulunga. Amen. So ayikho into efihlakele ekulungeni. Ingakho ethi uJesu weza emhlabeni engukukhaya. Uyindlela leqiniso. Uzotshela abantu indlela ekumele baphile ngayo. Uzotshela thina indlela esifanele ukuyihamba ukuze siphile kuyena. Ungaphikisa iBhayibheli. Kepha egcineni uzokwahlulelwa ngalo iBhayibheli. Jesus. Yes, Lord. Ungagolozela iBhayibheli kodwa egcineni uzoguqa phambi kweBhayibheli. Ukuba kuthiwa ke awunginike le ncwadi yesambulo sahluko 20 verse 11 khona izokucacisela ukuthi ke kwase kubonakala isihlalo esikhulu sobukhosi egcineni kwakho konke. Ekugcineni kwakho konke sesiyafana ngale ncwadi. Funa ukuqedela lapha kwincwadi yalonkuzana ya Isaiah mophuma la. Sahluko 20 from verse 11. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi Go ahead, by full esikhulu esimhlophe Yes, sir. nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Bese fika uJesu bethu uyeza ngamafu. Umzulu nomhlaba kuzodlula. Bese kuthiwa ke bese ahlale esihlalo sakho sobukhosi. Bese ke uvule izincwadi. Bese kuma phambi kwakhe okuncane okungaka longaphezulu. Bese kuzoma abangangathi nabangaphezulu. Ezolonto la bethiwa ke wasebonakala abangakanani? Ngabona abafileyo, abakhulu nabancane, bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Phambi kwesihlalo bakuthiwa nje amadlozi akina kwenzela yonke into ihambe kahle. Okhokho bakho benzela this and that bayakunakekela. Wena uthatha usebenzisa amanzi kaBushiri noma kaMbhoro noma uhamba umageja ukunika lonke izeluleko noma ukholela abaprofeti laba abakhona abagcwele ku-internet abakhuluma lonke uvucu nokufa nomlilo sesihogweni okushisa manje ngoba wena uphethwe umoya wamanga. Ngisho kwathiwa ulandela abantu okutshela ukuthi wena hayi uNkulunkulu owakashembe, uNkulunkulu ungushembe, asihambi ngaleyo ndlela. Izincwadi zavulwa. So bonke abantu bazoma bonke. Angisho ukuthi mhlambe abanye abangcwele lo lalela bonke ngabe uyiChina uyiNdiya uyiShangana umZulu umVenda umlungu noma ngabe kuthiwa uyi-European noma kuthiwa seJamaica noma ngabe kuthiwa uvela eVenezuela eEgypt bonke Abakhulu nabancane, bonke abantu bazoma phambi kaNkulunkulu. Abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo kwesihlalo sobukhosi. Izincwadi zavulwa. Ayonke indaba zavulwa izincwadi. Nenye incwadi yavulwa. Ngeyokuphila. Incwadi yokuphila ke iBhayibheli. Ngiyangitshela ngithi iBhayibheli lona incwadi yokuphila. Uyakholwa ukholelwa ngoba ngisho anginankinga nakancane. Nakancane. Ngokuba bhonwe phansi. Futhi kuyenzeka. Yes, Lord. Ufakazi buningi kakhulu. Ukuthi ngingasikhathaza ngokulokho ngifuna ukuguguzela wena ukuthi hayi ngikuncenge phela woza. Izwi loNkulunkulu yazenzela umsebenzi wakhe kulabo abafuna ngempela ukukholwa nalabo ababizela usindiswe. You understand? Hallelujah. Oh Jesus. Awubuyela ngale ncwadi yeIsaiah sibhale manje. Sizokwahlulelwa sonke noma ngabe usonda kuliphi ibandla ngikhathana. Akho futhi ibandla ekuthiwa losindisa abantu base ezulwini. Yizwi likaNkulunkulu lisindisa abantu. Uma ukholelwa izwi lenza wena uyasindiswa. But noma kuthi uhamba ibandla elithile ugqoka imfaniswane yakhona akukwenzi ube ngcwele lokho. Into ekwenza ube ngcwele ukuthi wena uyalizwa yini izwi. Wena uyalenza yini izwi. Wena uyalifunda yini izwi. Noma sowuwile uthando lakho lokuqala. Uyena. Boya! Glory to God, boya. Lord Jesus. Bani? Incwadi uIsaiah isahluko 40 verse 27. Yes, sir. Usholoni wena Jakobe? Ukhulumelani wena Israel ukuthi
indlela yami isithekile kuJehova. Akukho lokukodwa kusithekile kuNkulunkulu. Wena ungahamba ucasha uzikhohlakala kwakho kepha uNkulunkulu uyazibukela. Uthi ke uzabuka hleka usulu bonke laba benza uzungu. Ngithi incwadi yalontuzana ebahubo sahluko 2. Hallelujah. Kwenziwa yini abantu basezweni badelele ukugcotshwa kaNkulunkulu. Bayabopha uzungu. Incwadi amahubo isahluko sesibili verse 4. Yes sir. Yena ohlezi ezulwini. Yena uhlezi kuphi bright? Ezulwini. Wenzani? Uyahleka. Inkosi yabadelela. Uyahleka wena ukuthi uzitshela uhlanga phela emhlabeni kanti wena uNkulunkulu uyamdelela uzitshela uyamgebanga nawe ubhiza ba uthi usaba umhlengi ngeke kaNkulunkulu ngingangiboni futhi ngakwenza lo mlalela uNkulunkulu uhleli isihlalo sakho sobukhosi wenzani bright? Uyahleka. Inkosi yabadelela. Uhleka usulu usho umehleka usulu umuntu khona into ethi Hallelujah. Yes, Lord. uyazi ngisho njalo ngithi Amen. Phela kwendaba. so mbambe egcineni. Hallelujah. Akahleki ukuthi mhlawumbe akasona isubula uthi nje uhleka ubula ubula bakho uhleka usulu Yes, Lord. uthi nje Amen. Amen. lubeke usulu Hallelujah. uma engaphenduki Amen. khona kuzokumehlakalela khona kuloku ekusina kumjeqeza bekusina kugeqeza kusho ukuthi umuntu udansa bese lokho ekubheka adansa aphinde ekubheka ingakho bethu ukusina ngesizulu ukudansa ngesizulu ukudanini ngesingisi it's dancing ngesizulu bathi ukusina so ukusina bona ukuthiwa ingoma yakaZulu phambi unyawo no mawudansa nje uyasina Yes, Lord. ezonto leyo mawudansa uyasina angikhathana noma udansa isipantula noma udansa hip hop noma uyabreaka uyadansa uyasina. Hallelujah. Babelisho njalo. So manje wena umosha isikhathi sakho lokubhezi udlala amatashelana nezwi lenkosi, ubhezi udlala amatashelana neBhayibheli nomkhuleko, awusafuni lutho nje ehlanganisa noNkulunkulu wena nje. So wagxeka wathi nje amaKristu nje angifuni indaba yawo. Ngcono ngoba imoment izoguqa phambi kwaJesu. Angisayifuni indaba yabaKristu ngcono ngoba ufakazi bakaJehova. Bonke bazoguqa phambi kwaJesu. Uwasho akashembe bazoguqa phambi kwaJesu. Bonke abangambizanga uJesu baphuma izono zabo baphenduka ezoneni zabo bazothathwa bafake eqhilini lomlilo kufa kwesibili. Banike kwincwadi yakho Isaiah Bright ngifuna ukuvala manje isikhathi sesishayile. Hallelujah. Yes. Yes. Usholoni wena Jakobe. Usholoni na Jakobe. Ukhulumelana wena Israyeli. Indaba uzikhohlise. Indlela yami isithekile kuJehova. Yes sir. Ilungelo lami lidlulile kuNkulunkulu wami na. Yini uzikhohlise? Awazi yini? Awuzwanga na. uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Yes sir. Udalile imikhawulo yomhlaba. Udale yonke imikhawulo yomhlaba. Akupheli amandla. Akapheli amandla. Ungumnini amandla onke. Akakhathali. Nokuqonda kwakhe. Akuna kuphenywa. Kuye omupha oyethileyo amandla. Upha bonke abantu asebekhathele kepha abahlezi kuyena ubanikani amandla. Nokungenamandla uyandisa izikhwepha. Naloko ngenamandla uyamandisela amandla. Izinsizwa ziyaphela amandla. Sizophela amandla sikhathale. Nabasha bawe nokuwa. Kepha bemethembayo uJehova. Labo ithemba labo likuJehova. Bayathola amandla amasha. Amandla amasha atholakala kubani? uJehova. So ke sisho kanjena ke lapha kwincwadi ke yakhe isambulo sahluko 4 from esahluko 2 from verse 4 ukuthi uNkulunkulu uthi buyela kuthando lakho lokuqala. Funa yena hamba ufuna amandla kuyena. Suphelelwa amandla uphelelwa ushatshini. Yes Lord. Suphelelwa ukwazi. Yes Lord. Sebekubiza ngesibodo ubukholo sokule join ingoma zokholo so uphenduke imbuqala uNkulunkulu usakulindile usakakunika amandla ngaphezulu balawo bamangala ukuya kwakhe ekholweni bathi bazobeka kubona ubuya bathi hayi lo sombona emva kwa 2 weeks hayi uzobuya nalo siyamazi ukhululeka nika u3 months uphendula nika u6 months kuze kufike unyaka nika u2 years bagcina sebengasakhulumi ngawo uNkulunkulu sekuthathile. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Go ahead. Hallelujah. Khumbula lapho uwe khona. Uphenduke. Bese uphenduka. Wenze imisebenzi yakuqala. Buyela kuNkulunkulu. Buyela ezwini lenkosi uJesu Kristu. Buyela emkhulekweni. Buyela emthandazweni.
buyela ekuzileni ukudla ufune uNkulunkulu ukuthi uthola amandla amasha awaphela uNkulunkulu awethu ayaphela so uqale kusiye uma uthatha ithemba lakho ulibeka emandleni wenza ingalo yakho ibe ngamandla akho uyazikhohlisa uJesu Kristu uyinkosi uyena oza kusindisa uyena oza kusinika ukuphila ngaphandle kwaJesu asina kuphila asina ngqhubekela phambili asina ndlela asina kusasa indawo esilindele ichibi lomlilo banika incwadi ezenzo 238 bonke asebewile abafuna ukubuyela enkosini batshajile kumele bayenze qala from verse 37 sebekuzwa bahlabeka enhlizweni yes sir bathi kuPetru nakwabanye abapostoli madoda bazalwane siyakwenza njani na yini kumele siyenze uPetru wayesethi glory to God yes phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe yiloyo naloyo fanele abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho kuthethelelwa kwezono zenu kuthethelelwa amacala ethu khona niyakwamukeleliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo manje ke bese ufuna ukusindisa ufuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu lemniningwane oyibonayo kwi-screen noma lemniningwane eshiwe uqala kwentshumayelo uyabe sewusithinta ke kuyona ukuze ke ukwazi ukuthi ungene ngaphansi kwamanzi uNkulunkulu ayenzile indlela sifinyelele kuwe ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu ukuze zonke iziphambeko zakho ziyethelele ukuba nesithembiso ngesene sabantwana benu esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu ejababiza ngakho ke thinte manje isikhathi sakho ungamoshi isikhathi angazi yini wena uthi umeso uthi ufuna ukuhamba noJesu yini lekubambezela ukuthi ubhaphathiswe basopa uJesu ke ngaphandle kwamanzi nomoya oyingcwele akekho umuntu oyobona umbuso kaNkulunkulu bese bebuza ukuthi labo baphenduka last minute bona baphenduka last minute bathola umusa kepha wena unikwa isikhathi kepha ke ngoba bolazi iqiniso ngalilenza uzozixoxela wena uthi uJesu Kristu kepha yena abangazange bangene emanzini ngeke bawubone umusa kaNkulunkulu abangenawo umoya oyingcwele ngeke baze bawubone umusa kaNkulunkulu ubhalwe phansi eBhayibhelini so ke anginako ukuthi ngizofenye into mina ngilento ebhalwe phansi abapostoli ababeyenza babe noJesu so nathi simele siyenze sonke thina abantu esifundisa iqiniso ungathi ufundisa ngeqiniso kepha ulenzi ungathi ufundisa ngeqiniso futhi awukwenza okubhalwe phansi eqinisweni Jesu Kristu inkosi siyabonga abazalwane brother Nkosi Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu namandla siyabonga Jehova oyingcwele uNkulunkulu onothando ukuba usasigcinile uNkulunkulu onomusa siyabonga Jehova oyingcwele ngothando lakho uNkulunkulu olujulile kunolwandle uNkulunkulu onothando siyacela uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele ukuba usivuselele uNkulunkulu ezinhlizweni zethu Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa siyacela uNkulunkulu onothando ukuba Jehova oyingcwele usipha amandla amasha uNkulunkulu onomusa mdalo wezulu nomhlaba uvuselele uNkulunkulu uthando lokusindiswa kwethu Jehova oyingcwele uNkulunkulu onomusa usenze sikhumbule uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba lapho wasikhipha khona Jehova oyingcwele uNkulunkulu ezonweni zethu ekungcoleni kwethu uNkulunkulu lapho wasilanda khona sifile ikhathi zonke uNkulunkulu sikukhumbule lokho uNkulunkulu onamandla singafani nabantwana baseGibhithe bona abanye babo uNkulunkulu onomusa bakhohlwa imisebenzi owayenza uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba phambi kwabo uNkulunkulu ngesandla sikaMoses Jehova oyingcwele uNkulunkulu bakhiphe eGibhithe wenza zonke izimangaliso kepha egcineni uNkulunkulu onomusa abanye babo uNkulunkulu ngokuqina kwenhliziyo zabo batshela uAaron uNkulunkulu onothando ukuba Jehova oyingcwele uNkulunkulu onamandla akabenzele uNkulunkulu isithixo uNkulunkulu onothando ngokuqina kwenhliziyo zabo siyacela uNkulunkulu senze singafani nabo Jehova oyingcwele sikhumbule imisebenzi yakho siwakhumbula amazwi akho siwakhumbula uNkulunkulu amandla akho Jehova oyingcwele uNkulunkulu usivuselele Jehova oyingcwele senze sihlukane nayo yonke imisebenzi yobumnyama uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba sispende isikhathi nezwi lakho Jehova oyingcwele
singakuthandi ngemlomo kepha sikuthande ngezenzo uNkulunkulu onamandla. Siyacela uNkulunkulu sithethelele izono zethu Jehova oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba. Sikhulekela nalabo uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba lingakafiki izwi kubona uNkulunkulu onothando Jehova oyingcwele ukuba kube nguwe uNkulunkulu ngamandla akho uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba. Ngamandla akho uNkulunkulu ayingona phakade Jehova oyingcwele ukuba wenze indlela ukuba lifike izwi uNkulunkulu kubo bonke abantu Jehova oyingcwele. Kube kubona uNkulunkulu kube seyinhlizweni zabo uNkulunkulu kuba balithatha kepha lifike uNkulunkulu lenze umsebenzi Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba Jehova oyingcwele ukuba ubathambise inhliziyo Jehova oyingcwele bangafani noFaro. Yena uNkulunkulu yaqina inhliziyo yakhe Jehova oyingcwele. Siyacela uNkulunkulu abantu bathambe uNkulunkulu balikholwe izwi lakho uNkulunkulu. Bashiye isayensi uNkulunkulu ubuhlakani balaba balelizwe uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Nama-history uNkulunkulu angasho lutho kepha bakholwe izwi lakho lona eligcwele ukulunga uNkulunkulu onomusa mdali wezulu nomhlaba Jehova oyingcwele uNkulunkulu. Uyiveze uNkulunkulu uyimanifeste kubantu uNkulunkulu onothando Jehova oyingcwele njengoba ushilo izwini lakho ukuba uNkulunkulu uyaziveza kuloyo oziveza kuyena uNkulunkulu uyaba nomusa kuloyo uba nomusa kuyena. Siyacela ube nomusa kubantu bakho uNkulunkulu bakholwe izwi lakho. Uma bengakholwa uNkulunkulu benzele izimangaliso uNkulunkulu babone imisebenzi yakho Jehova oyingcwele bakholwe izwi lakho. Kube nguwe uNkulunkulu ongena enhlizweni zabo Jehova oyingcwele ngayo yonke indlela Jesu Kristu waseNazaretha. Siyacela nathi usenze sihlale ezwini lakho Jehova oyingcwele. Sikhuleke ikhathi zonke uNkulunkulu usiphe amandla okukhuleka sifunde izwi lakho sifaste. Senze uNkulunkulu lokho uNkulunkulu okulotshiwe ezwini lakho. Siyacela konke lokho egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuze kuphakade. Amen.